Nina bakashana kwamenzi yaphuza umlaza ngameva nina bendlondle nophapha ekhanda sibingelele enhla nasezantsi ezifundezweni zethu zonke ekhona eNingizimu Afrika. Thina sila kolika banana eKZN kwele khona lengezengeza. Sinawe nje sizoza ukuthi mhlawumbe wena njengombukeli weBlack Live TV kuphi la ukhula khona nala usizakala khona. Ey'torini zethu ke sixoxa ngazo khona la. Igama lami Sichaka ngakaloqe insizwa ke sengibiza Sichaka esishaya empunyeni mfoko amancane kancane ayidedele intombambe esona ubhambathi mhlana amagwala. Umalala nomunye indawo wavo wakhiphila ngenhlihlelo esithinde ehlikiza amagida ngoma lapha emtubatuba. Asibingelele ngane zakwethu once again sibonge nje uthando nesupport enesikhombisa yona emgwaqeni. Lahlangana khona nani emarenkeni kuphi lahlangana khona qhubekani sithande nje sinani. Asike nodabeni sizwe ukuthi namhlanje ke sikhuluma ngani. Kwenze njani? Kungani lesihambeli sethu sila namhlanje? Mama sibingelele. Yebo ngiyabingelela. Ninjani? Balaleli ngisaphila. Ngana kwethu siyabonga ukuthi ube khona. Ake sizwe ukuthi ubani lo. Igama lami nguzama kwakamtungwa ngiphuma empangeni. Right. Abantu ke mabefika la mntaka mama so kuneyinkinga eziningi so bezokhuluma ngazo kodwa ke asikwazi uqala inkinga esingakazi ukuthi ukukhula kwakho nje eqaleni ukusuka phansi impilo yakhe yaphezulu uqale phi kuze kufike la sakuyinkinga khona. Oh okay. Mina ngikhule ekhaya ubaba enesithembu. Umama wesithathu. Okay. Yes masikhula ekhaya bekusontwa enkonzweni yaseNazaretha. Bangaki labo mama? Bayiba u5 omama. Makho wesithathu. Uma wesithathu. Walanywa ababili. Walanywa ababili. Baba. Ubaba waqhubeka nje wazala. Yeah. The time ukhula kwami ngibuke ngazuthi mina uma uyahlukumezeka kulolu thando lwakhe. Kodwa anginaseying ngoba ngimncane. Sure. Okay fine. Sikhule bagano sisibami imine ngimdala. Bekhethwe esontweni mina ngedwa nje ngaphuma eceleni angikazi nje ngithanda inkolo. Leyo mNazaretha. Leyo mNazaretha. Alright. Ngezathu. Hayi mina ngikhule nami ngize ngikhulelwe. Uma ngikhulelwa ngikhuliswa nje mina umfana nje isidakwa nje inhliziyo Nkosi yami idla ekufunayo. Sure. Okay fine. Mase ngikhulele hayi ubaba wami ke adle ngokuthi nje akasangidinga ekhaya lakhe. Wamanje ngenze okurongi. Ngoba bonke osisi bami laba abangilamayo bonke bahambe kahle enkolweni yakhe le yababa akhulele kuyona. Oh yeah. Bakhethwa futhi. Bakhethwa bashada bacaca. Mina ngasala ke nalo wami ke. Oyishayela amankwabevu. Oh jeez. So kumzali ke lento yagcina lokho isilonda. Ngike khulelwa kanti ubaba esontweni ube sesikhundleni esiphezulu. Okay. Yes. Hayi ke agcina ubaba ka engixoshile ekhaya. Angixosha ubaba ekhaya ngikhule ke ngiqhubeke nami ngize ngihambe ngiyeGoli ngiyofuna amatoho. Oh yeah. Hayi ngifike eGoli ngiwathola amatoho ngithola inkampani ama-security ngisebenze. Ngisebenze. Kodwa inhliziyo yami isemuva ngiyazi uma uhlukumezekile. Kodwa manje akanaye akafuni ukuvela obala ngoba uma engqondweni yakhe unalento ukuthi sibancane. Yeah. Kanti thina sesikhulile siyabona ukuthi uyahlukumezeka. Hayi ngikhula nami nginale nzondo yababa ukuthi ubaba uyamhlukumeza uma ngathi wamthanda ngalesikhathi beqala nje. Ukuhlangana. Beqala ukuhlangana. Uma ngibuka futhi kwezinye izindlu nje ihlukile impatho. Kwethu ngathi asiphili kahle hle. Eish. Yeah. Okay. Ngisebenze eGoli ngimfakela uma imali nami ngibe ngimtshontshise ukuthi ezizongibona. Kodwa kwesinye isikhathi mangimfakela imali akakwazi ukuyikhipha ngoba manje yonke into uma kufuneka yenze ngaphansi kwesandla samnyeni wakhe. Yo. Ngize ngikhuleke ngize ngihlangane nabanye abantu endaweni zokusebenza. Yes. Ngize ngingenele kulento le. Ngithi hayi ke manje sengifuna ke isithwalo ke manje straight. Ukuze nami ngizami ngovusa lela khaya lami. Ngoba ilona engilibone ngathi aliphili liphansi laba abanye omama bawu5. Yes. Hayi ke ngithole ke ngixhumane nabantu ngize ngihambe. Hayi ngihambe. Ngize ngilifuna ulwazi ngize ngilithole ngifike endaweni. Mangifika la ekhaya lapho kaBaba kuthiwa silinde kuthiwa songena ngo12. Emgedeni ayisingena ubaba sinikeze zonke izinto. Sibuye. Kanti mina ngoba sengihlala leGoli ngihlala emqashweni angihlala ekhaya yithi sengahamba ekhaya ngathola eGoli ngahlala emqashweni la khona wonke umuntu la khona bonke abantu yebo kwasho ukuthi ike yangishaya impilo phambilini mangithi ke mangibuya uma stand wami usengivalelile indawo iroom yami isivaliwe sekuyangiphoqa ukuthi kufanele ngibuyele phi emuva la waxoshwa khona la engaxoshwa khona manje ngiyozehlisa hayi mangithi ke hayi ngize ngifike ekhaya mangifika nje ekhaya
ubaba usengenze yonke into le ade yongenza nami ngithi ngizama impilo engconywana. Mm. Nami ngifuna ukunyusa uma wami ngoba bonke omama laba baphakeme neingane zabo zisebenza kahle. Kusele lo wakho nje. Selilo wami Eish. esithenjini. Yeah. Mangifika nje ekhaya, oh Nkosi, kanti ngizothi mangingena nje egcekeni ngivele ngiwe. Quleke. Mm. Ngithathwe ngiphuthunyiswa ngazi lutho mina. Phuthumise bangise esibhedlela. Sibhedlela uma kushiwo kuthiwa ngahle 3 weeks. Angikwazi ukukhuluma, angikwazi ukwenza lutho. Sekubizwe wonke ama-family members manje ukuthi ake akuzoxoxa ukuthi cinya umshini ngoba vele lo muntu uphila ngale Uthule man. support. Eish. Ngaphandle kwalo mshini akekho. Ha. Mangiphaphama mina angazi lutho ukuthi kwenzakalani. Yo. Angazi lutho ukuthi kwenzakalani. Hayibo. Kusho ukuthi into yami le engangiyoyithatha le ayingisebenzelanga. Ngoba ekhaya lami ayithi ubaba njengoba esonto eNazaretha enesikhundla umuzi ubiyelekile ngento zasesontweni. Uqinile. Ikhonkwane zasekhaya strong than lento. Strong lento engiyoyilanda. Ingakho lento isishaya abantu ishaya mina mnikazi wayo. Kanti wakufanele yenze njani? Lento yayizoshaya lapha emqashweni. Okay. Ngoba kwakuthiwa lapha engizofika khona kuqala. Ngoba phela lapha engangekho khona mina ngishonga ukuthi ngihlala emqashweni. Okay. Okay. Angishonga ukuthi ngihlala emqashweni. Isifika ke lento manje ishaya kumina. Shuthi ayisebenzi. Shuthi kwakufanele emqashweni mawufika ivithizele. Ngifika emqashweni neyizofika ishaya wayishilo ubaba athi nje iyofika iyikhethele nje. Ishaya ngoba nami ngifuna ukuthi mangibuyele emuva ekhaya nami ngiphakamise uma wami naye afa njengabonye abafazi abe right. Shuthi ayizosebenza le ndlela ukuthi la uzinzeke khona. Ila izo operator khona engakhethile ujike. Engakhethile. Yo. So manje ngoba ngifika ekhaya zifika ngishawa ikhonkwane zasekhaya kufa mina kulimala mina. Ngawo uhlala u3 weeks esibhedlela. Angikwazi ukukhuluma, angikwazi ukwenza lutho. Ush. Ayike ngize ngilulame ke angisazazi kahle hle. Ukuthi kwenzakalani ngiyabuza nami phela manje ukuthi wafika kanjani la? Ngifike kanjani? Sengiqhuma igazi ngamakhala. Ukuthi uthi ikhonkwane zasenkolweni eNazaretha strong. Zinamandla. Lento engayilanda le ngiyoyikhokhela imali ebovu ayingisebenzelanga. Ayike ngize ngiphume esibhedlela. Ngizama ulayini ke manje ukuthi ngibe ngcono ngikwazi ukuthi ngibuyele emuva. Emuva le. Ngiyosho phela ukuthi hayi baba. Mangithi ngiyafika lapha hayi baba nginenkinga. Ngathi kanje uma ngifika lento le igadla kumina. Hayo. Igadla kumina. Njengamanje ubaba wathi akakwazi ukungisiza ukuthi lento iphume emzimbeni wami. Ngoba manje ngiqatshenga zonke inhlobo yezilwane le. Ngikhuluma nje kumanje ibuye ngivuke kwayi mina ngingazazi noma ngiyaphila yini. Ngibe namandla engingawazi awesilwane. Impilo yami yaqala lapho ukushintsha. Mangikhuluma ngalento. Ngithi ngizama impilo engconywana. Oh yeah. Kanti le mpilo le iyona le kumanje ngisenkingeni. Ngikhuluma nje kunomuntu engamlimaza uhleli kwi-wheelchair. Inkosi yami. Ngoba manje ngibuye ngingazazi kwayimina noma ngiyaphila noma ngiphili yini. Anginalutho. Into engayihambela le ayingisebenzelanga. Ingakho ngithi ngicela ukuza Black Life TV. Mhlambe khona bazongizamela usizo lokuthi lento iphume ngoba manje iyangihlukumeza emzimbeni wami. Angithola ubuthongo angilali mase sivukile ngiphenduka isilwane. Ngishe ekhaya ngiyabulala yonke into, izitsha ziyafa mase kuvuke lento ngivele ngizwe kuthi engathi ukuthi ngalesikhathi ukuthi kufanele ngisukume ngibulale konke okuseduze kwami. Okay, umndeni usuzamile manje ngihlala kwi-isolation room ngedwa. Ngoba manje sengubungozi phakathi kwabantu naphakathi komndeni uqobo. Nakumina. Ngiyavalelwa, ngiyalethela ukudla ngesikhathi sokudla. Behlale bengibophile ngoba ngelila ngayihenga. Hayibo. Ngoba manje into engiyiphilayo ayikho impilo yami engiyiphilayo.
ngiyagula ngikhona ngingekho. Bazama sebezamile kuningi kodwa manje akwenzeki. Ingakho-ke ngithi angiphumele obala ngoba manje umndeni wami uma ngithi ngitshela ubaba ngazi ngizoqala ngithini. Ngoba manje ubaba uzongizonda kanti vele bekuvele kukhona inzondo yokuthi mina angilalelanga umthetho wakhe. Ngamithiswa umuntu oyisidakwa. Ongakhonzi eNazaretha kanti nami le nkonzo angikaze ngiyithande phambilini nje ngikhule ngingayithandi kahle hle. Sure. So njengamanje Ncase mama yonke into ekuvelelile. Njengamanje mawubuka ngendlela uma obumcabangela ngayo kona into oyenzayo. Nakuyena kunzima ukuthi umxoxele ukuthi kwenzakalani kahle kahle. Angikwazi ukumxoxela ngenxa yokuthi yena lempilo ade iphila be-enjoya ekhona ehlukumezekile. Angikwazi bengayiboni inkinga ibibonwa yimina. Ngimbone ngathi uhlukumezekile. But yena akazi abe nenkinga nayo. Manje since wena ubonile ukuthi akhona onamandla lenkolo kababa njengoba ekhona ekhaya nakho ikwazi ukudefend isithwalo sakho singasebenzi. Namanje usaphinde uyaqhubeka nokuthi awuyiboni uyihlanganisa nenkolo yakhe. Kulesi simo engikusona manje ngenxa yokuthi angizazi noma ngiyaphila sengicela ukuthi abantu baka Black Life TV kube bena abangikhulumela nobaba. Sure. Akwazi ukuthi angise kulona isonto ngiyogezwa ngoba igcabo ababengicabe ngazo iyo yonke inhlobo yezilwane la emzimbeni wami njengamanje ngiyayizwa uyakhuluma imifuna something. Ikithi njengamanje shaya usibanibani iyangicontrola sekufune ngisukume ngikhuluma nje kunomuntu engamshaya kumanje uhamba nge-wheelchair. Ngoba lezi ingcabe egcwele emzimbeni wami izona ezikhuluma engqondweni yami. Ngamanye amazwi wena uphila nezilwane emzimbeni wakho kodwa engakusebenzeli. Yebo. Ezafakwa uthwala zenza into ongesiyona apha nje namhlanje akaze iphinde iphume kuwe. Yebo ngihleli nazo emzimbeni wami azingisebenzeli nami ngangithi ngiyofuna usizo ngibona kwabanye abantu kulunga. Kuba lo. Yebo kanti kumina inkinga ile libandla ubaba akhonza kulona. Linamandla amakhulu. Eish. Ay ngiyakuzwa sisi angazi babukele Black Life ake ngizwe kunini ukuthi mhlawumbe imali libuka lo daba licubungula ngicabangani usisi uyayineka le ndaba ukuthi unobaba owayezala enesithembu uzala lesithenjini kahle kahle yena isithembu sababa wakhe abakhosikazi awu5 njengoba sekunabile ke konke nakubona nanisezola le story news ukuthi kwenzakaleni from there kodwa njengamanje unenkinga ukuthi lesithwalo sakhe asisebenzanga ngendlela ayithembe ngakhona njengamanje hlukumezekile unezilwane ehlele emzimbeni wakhe engamsiza ngalutho kunalokho zimenzisa izinto eziyingozi even nakuyena uqobo akazi ukuthi enze njani ngoba yena nobaba abakakhumelana umlotha kahle hle sinsenza lesa sigameko enze njani ayidalule le ndaba noma ke ukhona ongaba nosizo ongamsiza nathi sizozama ukufuna abelaphi bendabuko siza ukuthi khona into abangasiza ngayo ukukhipha lezi zilwane ezikulosisi abuyele aphile impilo enormal. Igama lohlelo impande ezama-Afrika igama lami Chaka ngokaluqa asiqhubeke nje subscribe isilike ningene kuma comments sikhulume nami siza ukuthi lo part 2 wale story niyawudinga na noma cha. Nisale kahle.